Usuku umhla ka-20 kuFebruwari onyakeni ka-2026 ake sikubhekele izindaba ezinohlonze ezithinta iqembu i-IFP. Umongameli weqembu i-IFP uMhlonishwa Venenkosini Hlabisa ophinda abe ngungqongqoshe wakwa-COGTA ugcizelele ukuzimisela kweqembu i-IFP uqhubeka nokusebenzela abantu ngobuqotho ngaphansi kahulumeni wokubambisana. uBulawayo ubephawula enkulumweni kaMengameli Cyril Ramaphosa abebhekise esizweni i-State of the Nation Address. Umlezo kaBulawayo uthi abantu baseNingizimu Afrika badinga uzinzo, abaholi abazimisele ukusebenza kanjalo nokubambisana, kanti iqembu i-IFP likulungele ukwenza lokho. The social grant system is a crucial safety net for the vulnerable, but in fact it demands a fundamental redesign to genuinely assist those in need. Our parallel priority must be the empowerment of our citizens towards self-help and self-reliance. In the long term, this will create the fertile ground in which our economy may flourish. When everyone can stake a claim in South Africa's success and everyone is able to make their contribution. Umongameli Bulawayo kuzothi ngesonto mhla ka-22 kuFebruwari ayokwethula inkulumo kuSiyanqoba Rally owandulela izinketho zokuchibiyela ezintathu ezoba ngaphansi kaMasipala kaNongoma. Olokuqala ukhetho luzoba ngomhla ka-25 kuFebruwari ngoLwesithathu, ezinye izinketho zokuchibiyela ezimbili zizoba mhla ka-18 kuMarch. Umongameli uzobe ehambisana nabanye abaholi kubalwa nabaseZululand njengoba bezogqugquzela abantu ukuthi bavotele i-IFP kulezi nketho ezimqoka kuleli qembu. Lezikhala zamakhansela zavuleka ngemuva kokwesula kwamakhansela e-NFP amathathu ku-Ward 7, Ward 17 no-Ward 20. Ku-Ward 17 i-IFP Folose ngoSiyabonga Ndwandwe. Usihlalo we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natali ophinda abe ngoNdonankulu Mhlonishwa Thamsanqa Ntuli wengamele umhlangano wezinsuku ezimbili weCabinet Dagotla obubanjelwe eThekwini. Lo mhlangano obuhlanganise ongqongqoshe, izimeya nezikhulu zikahulumeni lohloswe ngawuqhamuka namasu okuthuthukisa umnotho kuphinde kusungulwe namathuba omsebenzi. Isiphakamiso ezivele kulomhlangano zizoba ingxenye yezethulo zikaNdonankulu uma sethula inkulumo ebhekise esifundazweni i-State of the Province Address. Ake sibheke esifundazweni eGauteng. Usihlalo we-IFP esifundazweni eGauteng ophinda abe ngungqongqoshe womnyango obhekele ezobuchwepheshe uMhlonishwa Bonkosi Dlamini wethula inkulumo embukisweni obuhlanganise abantu abasha bezokhonjiswa ngamakhono namathuba akhona emkhakheni wezobuchwepheshe besimanje. Lo mhlangano i-Youth Tech Expo obubanjelwe eBoipatong. Siphinde sibheke esifundazweni KwaZulu-Natali. Ilungu le-NEC ye-IFP uMhlonishwa umfundisi Thulasizwe Buthelezi uhloniphe amakhosi ango-47 aphothule izifundo zawo e-University of KwaZulu-Natal la befunda khona ngobuholi nokuphatha. Kulolu hlelo olube unyaka amakhosi befundiswa ngezinto ezahlukene okubalwa kuzo ukuphathwa kwezimali, ukuphatha umhlaba kanjalo nokuthuthukiswa kwezindawo ezisemakhaya. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.